Imfezi, iBlack Mamba, izinyoka ezingozi emzansi ezinobuthi, kodwa ubungozi bazo abufiki kulembiza yeqolo ephambi kwethu elusizo kakhulu empilweni yomuntu, intuma. Intuma imbiza eyayisetshenziswa emandulo kwaZulu amabutho uma ngabe eya empini. Yayikwazi ukuthi ivuselele umuntu ona-60 azizwe ngathi una-30, ona-40 azizwe ngathi una-20. Iqole eliphilisa lifane nelomuntu oneminyaka engamashumi kuphela. Kodwa inkinga iyanquma ayilenzi iphutha ke lapho. Siyachazelwa ke la ngomculi waseBergville obetrenda ezinkundleni zokuxhumana osebenzise intuma ngokungeyikho yacishe yamnquma. Waphuthunyiswa esibhedlela. Okulapho ke njengoba sithe asinenzele le video sinichazele ukuthi uma ngabe uzocikelela angeke ikunqume intuma. iBergville ke umculi wakhona eBergville odume kakhulu uthi ke na intuma angeke ayeke ukuyisebenzisa njengoba eseyibonile ukuthi cha ngempela isenza njengasemandulo. Uthi ngamane ayeke umculo. Siyazi ke ukuthi iBergville lisebhizi kakhulu estudio njengoba lizokhipha nengoma noJava nonyaka liphinde futhi likhiphe iEP ngoApril nge-17. Sesiqede inyanga embili zonke akurentiwe. Ukudla la ekhaya akukho. Ingane esikoleni ayikhokhile. Kunzima itshe nje la ekhaya limingothi mntanami. Wahamba kanjani emzameni yakho? Ngisazama mama, yahlanganisa. Kodwa ngiyathembisa mama, ngelinye ilanga ngizosuka lezo nyembezi. Ngizoluvusa ikhaya mama. Kunembokodo esinduphahle ekhaya mina ngifisa sidiliswe. Kunembokodo esinduphahle ekhaya mina ngifisa sidiliswe.